Ya sanibonani wegayizini yey angiyazi mina into esingilwe uthando sisathi siyamkhulumela phela after last week episode eziseshiya sithwele izandla ekhanda uthando uvedane waposta ku Facebook wathi nje mabe sikhipha kwemoja love nizosondla yey sithe nje sisamangele gayizini waphinda futhi post usiyacela wathi baba kaBoy wafaka no love emojis lalelani ngithi uthando kahle usitshela nje ukuthi asiphume endabeni zakhe phumani indabeni zambo mama phuzana amanzi nibheke indaba zenu yayaza sigila ingane waze wasigila uthando gayizini sisathi siyamkhulumela sisathi siyaphapha ngithi gayizini after last week episode abantu abaningi bafile bakhoshukela ushukela abantu abaningi baposta ku social media ukuthi yazini nje sebekhathelwe le show yakwaMoja Love isencane lengane ngoba ayikho nento nje ehluzile ephusile eyifundisayo ngaphandle kwale pandemic ke sibhekene nayo la eSouth Africa yokuhlukumezwa abantu besifazane kanye nezingane wegayizini samkhulumela uthando sathi akaphume sathi hayi buthando Nkosi yami ngithi babaningi abantu abathi bazomzamela leadership abanye bethi nje bazomsusa eyohlala ku different province bamkhulumela abantu uthando because wegayizini nazo uthando avezenza intandane enomama ke Nkosi yami yazuma ngathando uright lo mama I mean wonke umuntu unamaphutha akhe emhlabeni kodwa shame uma ngathando when it comes to ukuthi ezo defend ingane yakhe uyeza ezomdefender uthando ukuthi nje usiyathi uthando gayizini uhleli kamnandi lapha kahlamuka abantu abanenkinga kahle thina and angi-understand ukuthi indaba ngempela siba nenkinga kangaka indaba zabantu because you understand ukuthi uthando like uthe nje asiphume endabeni zakhe wathi sizomondla yini hey guys never mind ukuthi vele abantu kade sebe-offerishile ukuthi bazomncedisa ukuthi ethole umsebenzi bazomncedisa ukuthi ethole indawo enye akazoqhasha kiyo ephume nje KZN ephume ngisho nasoLundi you get kodwa nje uthando wathi nje no andindawo wo I mean it's very painful and very triggering for some of us to see how uthando ehlukumezeke ngakhona nendlela akaphatheke ngakhona uthando it's ngibona ngathi le ndaba ihlukumeza thina vele of which it should, guys. This thing is in our TV screens, okay? It's on our TV screens. We are seeing a young woman being treated ill by her so-called husband. Vele iphatha thina kabi. Umnikazi wendaba ayi bandla uphole enhloko akana stress. Hey guys, futhi uthando mina sengiyamsaba. Uyaphoxana shame. Uyaphoxana uthando guyisini. At this point mina nje ngiyamsaba. Ngiyamsaba because like ayengphinde ngene indaba kathando. Even now I'm just making a review, guys, to let you know ukuthi like ukunina guys, ukunina do with this information as you must or as you want, because if uyayingena ngempela indaba kathando ukuthi thando phuma shiya siyacela nani kuyacaca ukuthi le ndaba izosala ngawe wedwa. Uthando akana nkinga shame. Uthando akanaso ngisho kwa stress. Uphole enhloko urelaxile sana, like she is happy. It's like nothing. She is in a honeymoon phase. Like you can't even tell ukuthi at this point uthando bamphatha kabi noma uphatheke kabi. Ungacabanga ukuthi wena umuntu omubi ungafuni ukuthi uthando ihlale kahle emzini wakhe. Hey guys, angiyazi into enjena angiyazi Khayisini. Like please do comments down below. Ngicela commenteni bafazi nishoni ngempela ukuthi kahle into engasiza uthando yini. At this case mina hayi ngeke bafethu angeke. At this point uthando yonke into enzakala kuyena uyayijabulela because there is no way ukuthi uthando ethole support engaka kubantu abaningi kangaka ku social media, kodwa nje yena uvele nje emisa middle finger ethi nje lalelani ngicela ngisize bomama ngicela ngibheke indaba zenu. Sayaphoxeka. And one thing about uthando guys, Afuthi akaqala ukusitshela ukuthi sibheke indaba zethu. Ngiyakhumbula mina there was a time also on Facebook wayesitshelile ukuthi lalelani bhekani indaba zenu.
Oshothi indaba zakhe guys it's on our TV screen indaba zakhe kahle kahle ziletha kuthina so angeke ke nathi sihlale singayithandi bafethu kunzima ku difficult ukuthi indaba ekathando sizibe ekubeni ziku national TV you get. So I'm so sorry guys, I have flu. I hope you can't hear it in my voice. So ke guys ixoxo likaThando Nkosi yami ngiyalihlonipha guys usecela uma sephefumula uma sephefumula vele ubona ukuthi inkosi yami nanti ixoxo likaThando you know. And one thing ukuthi usiyacela uthreatnisha uThando ngevubu wathi uyikhulume nje indaba zami wena ukuzikhulume. And hey guys I understand into engenza uThando ecabanga ukuthi mhlambe ku right ukuthi ethreatnishwe ngemvubu nje yini engenza uThando ukuthi ecabanga ukuthi ngempela lento yenzeke kuyena I right like yazini at this point in my life I understand guys like I understand. But guys on tonight's episode sizobona finally omalume bakaThando befika kodwa singabheja guys singabheje bomvu imali uThando uzobaxosha omalume bakhe. If anything uzovele ethi nizoyenzani lana nibizobani kusho bani ukuthi mina ngihlukumezekile ngoba mina angihlukumezekile. But ke guys you know even on the previous episode ukubona uThando ecela ipermission komama bakaDlamuka ukuthi hayi yena ke usebone kungcono ukuthi azocela komama bakaDlamuka ukuthi ukuthi usacela ukuhamba nani ubona kungcono ukuthi azocela komama bakaDlamuka you know ukuthi uThando ubona ukuthi ku right ukuya lapha komama bakaDlamuka eyocela ipermission kubona. That's on its own nje for mina it shows ukuthi inkosi yami kanti uThando ngempela uyintandane yini uThando Nkosi yami indaba kanti omalume bakhona bengavelanga ngabafika nje besomla because akudingeke permission Nkosi yami sekunje akunamvumo nje edingakalayo you know. But also guys one thing that I wanna say ukuthi ilona ifight le nje ya recent esiyaziyo kaThando nosiyacela iqala ngokuthi usiyacela uthe usefuna ukuthatha umfazi wesibili ke. So ngiyacabanga ukuthi ulona usecela mhlawumbe indlela akayibeke ngayo indaba yakhe ukuthi ufuna ukuthatha umfazi wesibili engahlalanga kahle kuThando yabo ibeke ngendlela njengekho right yokuthi hey le ntombazana akafuna ukuyithatha ingcono kunoThando futhi impofu yona futhi yona ngathi uyithanda kakhulu futhi nje imkhumbuza uma wakhe nani. So angicabangi ukuthi khona umuntu nje wesifazane ongathanda ukuzwa especially futhi usiyacela guys nisacela akakwazi ukukhuluma shame never mind ukuthi uyadelela akadeleli nje kuphela nokukhuluma akakwazi because unokukhuluma nje izinto ezithusayo things like I am so sorry guys I got cut off. So as I was saying about situation kaThando ukuthi ngiya-understand ukuthi mhlambe usecela indlela kayibeke ngakhona indaba yokuthi uThando usegugile yengisedinga abantu abafresh kanti uThando ufunani engane sebayalalana nanoma ngithi engane sebayalalana ngiyibeka kahle ngiyibeka kahle igama elikhisho usecela ethi ingane sesilalene u6 years kanti usafunani futhi guys ayibazala abanye abantu kweminye imizi guys nazini in my house ngithi nje ngisisacela abantu uDlamuka ebuye akabuye ubaDlamuka ezosilandela inkinga yakhe cause nathi nje asazi ngempela ukuthi mina sisale senze njani le nkinga engake yashiya ubaDlamuka ngoba ubaDlamuka wakashiya nenkinga shame washiya nenkulu inkinga. So guys you know indaba yokuthi uThando imphathe kabi indaba yokuthi usiyacela ufuna umfazi wesibili and imphathe kabi in a way yokuthi uLontusana uThando uze walontuza uze wakhala wabiza ama family meeting wenzani. That's one part engayi understand ukuthi indaba uThando ephatheke kabi kangako because guys one uThando akayimisela ukuhamba emshiya usiyacela I mean namanje ngenza ivideo ngithi uThando uhamba kungcono nomama oright oyimisela ukuthi uzokuthatha eksupport nani nomalume nje at least une family right eyimisela ukuthi ibuye ekhaya hamba ke
uthando anyeke seyithathele u-advice like sekuqaqile kuclear at this point. So uthando ufuna ukuhlala-ke lapha emzini wakhe and uyasho lana ku-diary yakhe ngibona ithiza la uthi nje yena ufuna ukuyihlalela ebe-single ngoba vele noma eshadile u-single, so nje namanje usafuna ukuyihlalela eqhubeke ebe-single. So ngiyayibuza ukuthi so uthando yini-ke le ngake emphatha kabuhlungu ukuthi usiyacela usefuna ukuthatha umfazi wesibili, because mina if nguthando nginendoda enjengosiyacela angakayimiseli ukuyishiya, angazi noma uthando akakayimiseli noma akayimisele nje at all, kodwa between the two is giving. Angeke ngaba nendaba mina imisithi thatha omunye umfazi, if anything ngingajabula ngithi awazi wangisiza, angeke kusahlupheka mina sekuzohlupheka lo mfazi wakho wesibili, you understand, because manje inkinga phela usiyacela guys uyinkinga usiyacela and uyinkinga enkulu nje, okay. But uma sethi yena usedecide ukuthatha umfazi wesibili, angiyiboni mina into ephatha kabi uthando, like angiyiboni, like ngiyafuna ukuyibona ukuthi hayibo uthando kahle mama ukuthi nokuthi ukuphatha, but angiyiboni ukuthi into emphatha kabi, because usiyacela ngeke kusaba inkinga yakhe, usiyacela sekuzoba inkinga kalo muntu ozayo, you know. If anything uthando mina ngabe yajabula ukuthi hayi ke ngaze ngajabula ukuthi usiyacela vele akaseyona inkinga yami, usezoba inkinga yalo muntu omusha, naye lo muntu omusha uzoze embona ukuthi hey kanti usiyacela unjena, you get. So into emphathe kabi angiyi-understand, because usiyacela vele uyinkinga usiyacela uyinkinga enkulu. So makuze umuntu omusha mina ngabe uthando uyajabula ukuthi hawu wazi wangisiza, vele angeke kusaba inkinga yami, usuzoba inkinga yomuntu wakho omusha, mina nje sengiphumile claro, you know. Hayi guys, kodwa uthando kuyacaca ukuthi uphatheke kabi in a way yokuthi uze wabiza i-meeting lapha kaDlamo. Ngithi ne-meeting yakhona kuphi bese kaDlamuke lo usiyacela lithi nje akunamuntu ozokhuluma ngegama lami, akekho umuntu ozokhuluma ngegama lami. Yazi guys, umama bakaDlamuka into engicike kakhulu ngabo ukuthi the time uthando e-threatenisha ukuthi uzoshaya ngemvubu, abazange bephafumule noma bemkhuza usiyacela ukuthi hayibo siyacela akekho nje umuntu ozomshaya ngemvubu, noma guys bafele bathula bambuka like guys akekho nobhuti oright lapha kaDlamuka. Futhi lapha kaDlamuka guys angiyazi umuntu enjeni, akho ngisho nabhutiye wakhona-ke uzovele ephuca usiyacela imvubu, noma no usiyacela nje uma ulibekile lapha kaDlamuka. And angicabanga ukuthi khona omunye umuntu one-right yokuthi emphikise usiyacela ethi hayi siyacela ngeke kuze kwenzeke lento eshoyo, no iyenzakala guys. But nkosami umama bakaDlamuka base bamfela uthando, but ke uthando nayo uyalayeka shame, as much as omama bakaDlamuka abamsupporti abamkhuza usiyacela nje bayambuka nje hlupheka. Yazi guys inhliziyo yami bebuhlungu kanjani uthando la esekhala khona, kwathiwa hayi Thando ungakhali ngoba wena unengane encane. Hawu guys ngathi hayibo kanti labo mama banjani, ayikho ngisho noyedwa osukumile wamhaga uthando wamthulisa wathi hayi nje nathula kuzolunga nxese or something, akekho. Uma vele bambuka nje uthando nkosami wakhala wayithulisa yena self. Labo mama banenhliziyo ezimbi, yazi banenhliziyo ezimbi. Ungazi uyitsho ukuthi hayi akubona abantu besifazane noma banenhliziyo ezimbi labo mama, mina ngiyabanyanya shame at this point. Angikaze ngibabona ngumama banjena, bavele bambuka nkosami uthando wabantu wayikhalela wayithu. Yabona futhi lo yellow bone, hello mama lo yellow bone shame, mina ngi-right ngayo. Ngi-right ngaloya mama, ngi-right. I wonder ukuthi akazele yini loya mama, ngoba angaze ngibone mina umama unenhliziyo embi kanjena, because uthando ushilo ukuthi no ureportile kulo mama oyiyellow bone ukuthi benosiyacela bebexabana ebusuku, abakaze nje belala kade bexabana ebusuku bebangindaba yokuthi usiyacela ulethe intombazane, and angazi noma intombazane emele ihambe yohlawulwa into ekanjalo. Umama lo oyiyellow bone mesefika lapha washintshela uthando wathi nje hayi Thando thina nje ngesikwazi ukukusiza ngalutho, phela wena unomkhwenyana nje, umkhwenyana loya mama uhlezi esupport usiyacela. Angikaze ngimuzwe mina loya mama lonto ephikisana nosiyacela noma nje eblame usiyacela ukuthi hayi siyacela na wrong la loya mama
ave emsupport usiyacela Nkosi yami. Hey loya mama shame unenhliziyo embi. Hey ungazitsho ukuthi herself she's not a woman. Endlela anenhliziyo embi ngakhona. Hayi loya mama shabo lo mama lo yellow bone lapha kaHlamuko bonke omama bakaHlamuko. Bese kuba ke Nkosi yami umamkhulu wakhona ke hayi mamkhulu akaHlamini ulungile Nkosi yami lo ugogonyana nje. Wonke umuntu umbiza ngomamkhulu loya mama lo yilungile. Yabo loya mama lo yellow bone. Yey sengizela ngisho noma kodwa kwakhe stress ngoba as much as uthanda ukuma kodwa kwakhe kodwa again makodwa kwakhe ngqo you get because we stepmother sikasiyacela so ngendlela nenhliziyo embi ngakhona lo mama ungazitsho ukuthi kwayena sefa kaganela ngesithension like angazi guys you know as women we have to feel one another's pain. There is no way that a woman will come to me share her pain with me mina ngivele ngirejoice ngijabule ngithi nje shosho ayenzeke yonke into eyenzakalayo. Hayi ngase ngibona umuntu enhliziyo embi kanje emhlabeni njengalo mama. Yabona mama uyiyellow bone lapha kaHlamuka like ngiyambonga kubo bonke omama bakhona as much as bonke labo mama vele abakwazi kusami bayahluleka ukukhuza usiyacela kodwa yabona iyellow bone hayi shame hayi lo mama uyiyellow bone lapha kaHlamuka uwes because uthando umenza into wrong khuluma yena kuqala ya wena Thando sizwa kuthiwa uhambile waya ku podcast wayothi in ku podcast ubukusholana into enjalo kodwa Thando ye ngithi usiyacela ngenza into wrong hayi lo yamama uzombona nje senosiyacela hayibo hayi Nkosi yami ngimazi mina umama nje Nkosi yami bese kuba umamkhulu walapha hayi umamkhulu walapha Nkosi yami ulungile even ngisho Thando uze washo naye ku diary yakhe ukuthi hayi Nkosi yami umamkhulu so ngukuthi phela umamkhulu Nkosi yami usewugogo noma ngathi uyathanda ukukhuza yabo uzokhuza egcinela agcina khona ngeke kwazi ukukhuza kahle hle uzokhuza nje ukuthi ayiyekeni lento yenu. Hey ngizosiyacela wamdelelana naye lo yamamkhulu wamudelela ngiyasho mina ukuthi kube bekuma wami lo badedelwa nje hey ngabe sikhuluma enye into manje phathi wami nosiyacela ngabe kukhulunywa enye into manje phathi wami nosiyacela ngoba nje mina bengeke ngivume ngowami umama edelele kanjena ayi bengeke ngivume Nkosi yami bengingeke ngize ngivume so nje ngiyayibuza Nkosi yami Nkosi naye lo yamama loya owugogonyana phela usewugogo kwezini akusekho vele okuningi asangakusho usiyacela ukuzwe like uyabona vele ukuthi hayi Nkosi yami ngabe sidlala ngaye lo gogo noma masingase nje akakhuza usiyacela ngabe sidlala ngaye vele nje lo gogo useyigugele ayikho ke nje usiyacela Nkosi yami wahlula ngisho ubaba wakhe wahlula ngisho ugogo wakhe wangempela manje lo yagogo lo uMakunene ngabe sidlala ngaye ngempela masingathi akakhuza usiyacela. But sengiyayibuza ukuthi lokho akanazo ingane nje right ezizothi hey wesiyacela mhlawumbe uzogcina ukukhuluma kanjalo nomfazi wakho ayeke ngizokhuluma kanjalo ngoma hey usiyacela wavela ukukhuluma abhlungu nalo yagogo Nkosi yami wambona nje ugogo wabantu like uphelelwa amagama uvele nje be speechless. Yey mina angazi also Imoja Love guys iwazwile ama complaints amaningi afakiwe ngokuthi isencane lengane ayikhanselwe nani kodwa ke nje Imoja Love ithe as long as you guys are still consuming the content akunasho ezokhanselishwa la isho izokhanselwa the day you guys have stopped consuming i-content isencane lengane. So all in all Moja Love is making a lot of money through Usiyacela Benothando because you cannot tell ukuthi Usiyacela Benothando benza imali ngale show yabo isencane lengane like you cannot it's hard ukuthi usho ukuthi no kunemali abayenzayo like they honestly do not even look like people who are making money of isho yabo isencane lengane. They just do not look as such, you know. So okay guys, at this point each to its own, honestly, each to its own, you know. Your own opinion is your own opinion, you know. But yeah guys, uthando ngiyacabanga ukuthi akadingi usizo lwethu. And it's very sad, you know, it's a very hard sad realization ekumele si accept at this point ukuthi siyahlupha nje kahle kahle ngothando. Yazi siyahlupha ngothando. Uthando nje yena ayi akana stress uphole enhloko abantu nje ababi la yithina.
Anyway, guys, this definitely does bring us to the end of the review. If you do love and enjoy our reviews, we'll give this video a huge thumbs up, and I will see you on the next one. Now, please do not forget to comment down below and tell us exactly your opinions of Sencane Lenkane, because we will definitely love to hear what do you think. Simyeke vele uthando simzibe siyeke vele ukubukela ishow yabo, but ke indaba zabantu ngiyazazi niyafana nami nina. As long as nami ngiyithanda indaba zabantu nani niyayithanda, but ke guys, in each to its own. I will see you on the next one. Till then, please do stay blessed and I love you.